Nginibingelele nonke babukeli emakhaya. Igama nguSimangaliso ngokomtshali. Umagalela Gase njengengonyama uLinda Mkhonto unselenduna. Uma siyavutshela echobeni uKhondlo uGebisa. Baye besho ke nabaziyo bathi nenkosi ayiqeda. Babukeli emakhaya nalo lolu hlelo lenu enilithanda kakhulu izikhiphani emtshezi. Bafowethu namhlanje ziyabuya ngempela silana inkanyiso primary school lapho khona esibizwe khona siyithimba lesikhiphani emtshezi namanje esibona khona izingane zibhizi ziya celebrate benza ifarewell yakhona kodwa bengizocela nje ukuthi nango umemo ngapha okuyena ozosithatha asibeke asichazele ukuthi kahle kahle la ukwenzakalani achaze ngokuphelele but before ngimveze uyazi ke nawumbukele emakhaya ukuthi kunento ekumele ukuthi uyenze uyashare uyasubscribe uyakhomenta kuze umsebenzi wethu uzodlondlobala uthuthuke uye phambili ngaphandle kwenu bafowethu asilutho siyanicela ke ukuthi nenze njalo memwami over to you ngiyanibingelela nonke babukeli ngibingelela abazali ngibingelela othisha bonke basenkanyiso ngibingelela umphathi wesikole la esikoleni namhlanje besine graduation party yaka grade R ebeyenzeka la esikoleni kanye no grade RR besenzela ukuthi siqhubha abantwana ukuthi bathole imfundo engcono ukuthi nxa sebeye esikoleni babe sebazi ukuthi yini isikole esikoleni kwenziwani kuphathana kanjani yini ekufanele uyenze yini ekufanele ungayenzi njengomntwana phakathi kwabanye abantwana yini okufanele uyifunde ukuthi wazi ukuthi lokhu okwenzayo kuyikusasa lakho lokhu sithina ke sowothisha siyathanda ukuthi sifakele kubantwana into esaziyo ukuthi kuyoba yinto ezobasiza njalo ezimpilweni zabo ngokuqhubeka kwesikhathi nokuqhubeka kwamabanga beqhubeka befunda bazi ukuthi yini ekufanele bayenze yini ekufanele bangayenzi siyabonga kakhulu siyabonga ngingathi njena abazali bangisizile kakhulu abazali bethu babantwana bethu babe nayo support nomphakathi kanye nosombusazwe bakwazile nje ukusisiza ukuze lo mcimbi ukwazi ukuqhubeka nokuthi ube impumelelo sisizakalile nje kakhulu kubazali siyabonga ngaphambi kokuba ngiqale ngicela ubingelela bonke abalaleli noma abalandeli balolu hlelo lokuthi sikhiphani emtshezi lo ophambi kwenu uMrs Mbongo owaziwa ngelika Mbongo la esikoleni inkanyiso ngisebenza njenge departmental head yalapha ka foundation phase uma ngikhuluma ngo foundation phase ngikhuluma nje iqala lapha ka grade R grade R grade RR grade R grade 1 grade 2 grade 3 zonke lezo ndawo izona engisebenza ngayo ukungena nje odabeni olubalekile lokuthiwa angingene kulona lokuthi namhlanje isikhiphani noma kwenzakalani la esikoleni sethu enkanyiso namhlanje ke usuku olukhulu noma usuku olubaleke kakhulu einganeni zethu ezincane la graduate wakhona mawusu graduate ke usuphothula ke lo msebenzi omkhulu okade wenziwa so njenga namhlanje ke mina umsebenzi wami omkhulu ongumele ukuthi ngizo graduate noma ngizogqokisa laba abantwana abazinikelile basebenza unyaka wonke bevuka lina likhithika kwenzeka yonke into lishisa ilanga bazinikela bafunda baqhubeka njengoba namhlanje ke bezogreda kubufakazi ngempela bokuthi baqhubekile bafunda so esikanyiso silibone kuusuku olubaleke kakhulu lolu okufanele silazise celebrate ingakho size sabiza nabaphathi bohlelo sabiza kanjalo futhi nabazali ukuthi baphumelele bezobona lo msebenzi omuhle kangaka owenzekile ngoba siyazi ukuthi imfundo ukuziphumelele isebenza njengebhodo lezulu njoba kuyekushiwo
uthiwa kunemlenze emithathu kufanele kube khona uthisha kufanele kube khona umzali kube ingane egcineni babambisane bonke labo ukuze ukuphumelela komntwana umfundo yomntwana iphumelele kahle. So njengoba uphumelelo losuku namhlanje kukhombisa kona kanye ukuthi bakwazile ukubambisana bonke laba abantu abathathu uthisha ingane kanjalo nomzali. Sanibona, igama lami nguMphumelelo. Nguthisha kulesikole. Namhlanje sinomcimbi wasecrash. Mina bengu-organizer ngaba u-MC futhi. Kuhlangene nesenzele ingane lezi grade R siziya grade 1 umcimbi. Kuthiwa yena umcimbiograde. Umcimbi uhamba kahle kakhulu bhuti, abazali bafikile, ingane zigezile zinhle. Ngithema ngijikela la ngapha ekitchen ngiyabona ukuthi nama snack right, yonke into ihamba kahle kakhulu bhuti, siyabonga. Nibambisene kanjani nje mhlambe ke sibambisene kahle abazali nabo bathe kusilekelela ngoba bafike ezinye izinto esingakaqedi bathi kusilekelela. Leyo nto ichaza ukuthi ke sibambisene kahle sonke abazali uthisha sibambisene kamnandi. Angicomplain bhuti, phela nje just having a good time, sibungaza izingane phela nje bhuti. Siyabonga na ukuthi uze bhuti uzobe ingxenye yalo mcimbi. Ngiyabonga kakhulu kulolu hlelo lwasenkanyiso igraduation ye-creche. So mina ngingudokotela uNgcam khona la eWembesi. Ngilithanda kakhulu lolu hlelo Zikhiphane Mtshezi. Luhle kakhulu. So njengoba ngilapha nje ngizokhuluma ngaphansi ke kohlelo lolo likhona, ngizomela abazali. Inkulisa yasenkanyiso kube niyazi imphakathi nonke ave nje isithokozisa, sihlezi njalo nje sizobabona abantwana benothisha babo bethokozile, abantwana bebahle. Siyasithokoze kakhulu nokuba clean nje la kufundela khona abantwana. Woze nkanyisa uzobona akuve mphakathi bazali kukuhle. Ingakho sinikela nje kakhulu. Kodwa nje ngithanda nje ukuphakamisa nje kakhulu ukuthi nawe mawuhleli nomntwana ekhaya muse enkulisa ungamlovisi, ngoba mawumlovisile ngayile enkulisa uthisha uyalimala ngoba kukhona umntwana lapho esala khona. Sicela nje ukuthi sonke nje sibe nothando lwabantwana, sibe nothando lothisha babo, nothando nje sidlulisa lapha ya masingene esangweni ku security. Lo muntu lapha esangweni cela ukuthi simhloniphe ngoba uyena sithembele kuyena konke okungaphakathi esikoleni. So siyabonga kakhulu kulolu hlelo namhlanje.